Hello, hi, sanibona babukele ekhaya. Igama lami nguLuna Paid Pearl. Usuka phansi ehadini kwamaci isigodi. Uhlala eMlazi bese ngiyile ntokazi eyindodakazi kodwa ungayazi noma umjitha noma ulova kodwa-ke umafunga sekababa noma alright sharp ngila. Nginiphathele izinohlonze-ke namhlanje-ke la ku-Inono Engafi. Kunomfowethu lana abathi uThemba ungibhalelile la mfowethu. Yabo? Ish. Ethanda ukuthi ayibesikasi benzima ibe tough. Kodwa-ke bafethu-ke asikho lapho silala sikhona. Umfowethu la ungibhalelile umama sekhaya ngathi uthwele zikabafo thizeni. Kodwa bafethu-ke asike sithi shwishelele sivakashele uThemba Thimbozi uzosichazela kangcono kabanzi siza ukuthi umashani skipani. Correct moja. Mbonani. Namhlanje ngibhalele Inono Engafi ngenhloso yokuba ukuthi umuntu wami uMithi and ukumitha kwakhe uMithi ingane kamngani wami ukubhala kwami ngibhala ngifisa ukuba ukuthi mangabe lengane eyiteta kuba ukuthi ingahlali nami la mina emzini wami la ngihlala khona angidingi ngifisa iye kubo kwayo njengamanje ngifisa ukuba ukuthi siye kuye umfowethu Philani kuba ukuthi uyazi ukuthi ingane yakhe. Babukeli kunjalo-ke futhi-ke sengephinde ngabuya naye-ke nangumfowethu-ke obesibhalelile-ke uThemba. Sawubona Themba mfowethu. Yebo uyaphila phela. Ngiyaphila njani bhuti? Hayi noma kanjani mina ngiyaphila. Bhuti njengoba usibhalelile-ke mfowethu la kwInono Engafi le engafi impela. Ngifuna ukwazi-ke bhuti ukuthi uchazele nabalaleli ekhaya ukuthi kahle kahle yini le ufuna sikusize ngayo wena. Lana njengoba ngiphethe ukuthi ngibhala Inono Engafi. Laphana kwami nginomuntu wami engihlala naye. Yeah. Kusho ukuthi umuntu wami uke wangitshela ukuthi ukhulelwe ningana kuyona eyami ngani wami engihlezi nginaye ngaso sonke isikhathi. Ngakho lokho njengoba nginibhalile ngifuna ukuthi azi yena umngane wami ukuthi lo ngane leyo ngifisa ukuthi ayithathe kube ukuthi iyohlala naye. Mina ngifuni la kwami lapho engihlala khona. Ima-ke bafo sibuze. Mayengathi ubafo lo uBhuzumi lo athi naye akayidingi. Ngoba phela ngeke akanaye umuntu yena. Lokho-ke angikwazi yena okwaziyo kodwa mina ingane ngidingi la mina. Unesho ukuthi ingane yakhe. Umuntu wami niseshilo ukuthi ingane yakhe. Usho umuntu wakho. Akanixabanisi nje mfowethu lo muntu. Obvious phela nje manje uyasicabanisa njengoba esekhetha ukuthi umithela umngani wami mina ngikhona. Ayike babuleni izweleke nayi indoda iyalwa ayilwa ngempela ithi umntwana ayimfuni ekhaya. Kodwa-ke phela-ke soke sizame-ke thina-ke njengeNono Engafi ukuthi hayi umntwana athole ubaba athole ikhaya. Asike sihambe siyobona-ke nangumfowethu-ke uPhilani igama lo esizomletha la bathi ukuxazulula indaba-ke nomfowethu la uThemba. Okay? Correct moja. Ayike babukeli-ke sekunjalo-ke nayi-ke indoda sesiyitholile-ke le uPhilani. Sawubona bhuti kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila bhuti. Uyayazi le ndoda? Hayi ngiyamazi. uThemba lo. Ngiyamazi Uyazi ukuthi sikubizeleni la? Hayi cha bengingazi. Ngisalindele ukuchazelwa nje phela nami ngoba angazi ngempela ukuthi ngizeleni. Ubuze ngohlelo noma uyalazi uhlelo kuthiwa Inono Engafi? Ya ngike ngizwe ukuthi angaze ngilandele kabanzi kodwa ngike ngizwe. Ulazi nokuthi limayelana nani? Hayi bengingazi. Okay bhuti. La sibhalelwe uThemba la. Yebo. uThemba la bhuti usibhalele ufuna simsize ukuthi sekunenkinga isivelile lapha kwakhe nivezwe uwena. Umuntu odale yonke leyo nkinga uwena. Ulami uzobhalele thina nje uwena umsusi wendaba. Ngiyezwa kodwa angiqondi. Uyezwa kodwa ungizwa kahle. Angiqondi ukuthi ngisusa indaba inkinga. Nangu uThemba la ungibhalele la uthe umfazi untombini ngoduso. Lona umithise umfazi wami engihlala naye endlini. Yezwa. Umfazi wami lokho ungitshelile. Ngithe nabangani Impela. Okay ngiyakuzwa lokho futhi. Uthi ngimithi understand ukuthola kanjani ukuthola kuyena noma understand. Bengeke mina vele ngisuke ngisho into engingayazi. Uyena ungitshela ukuthi wena umithisile wena.
wase wena mekuxoxela lokho wathini wena? Wasowukholwa ukuthi nawe lokho kwenzakalile. Ngeke ngamkholi umuntu wakho. Awucabanga ukuthi mhlawumbe lo muntu ushanisa ngamakhanda? Ngeke aze ayenze lento ngoba mina ungitshela ukuthi ingane akusiyona yami, eyakho. Ima-ke bafu ngicela ukungenelela. Uzozana ishayanise ngamakhanda ngobani? Ungixabanisela uzimene ixabanise. Uyabazi nabantu besifazane? Wena uyabazi? Hayibo ngiyabazi nabantu besifazane. Kanjani umuntu wesilisa? Hayi, uthini manje nawe? Uyamazi yena lo umfazi wakhe? Hayi na ukumbona nje ngimbona. Umbona kanjani? Hayi ngeke uthini manje? Nengathi nawe Ungangifaki mina enkulumeni yenu bangibhaleliwe la mina ngiyakubuza ukuthi umbona kanjani? Ngiyamazi nje ngokumbona like umuntu umazi. Umbona nini kanjani isikhatsini? Kwenzakalani? Hawu phela ngithi ngiyafika ukubafo nobafa afike kumina ngiso. Ufika nomfazi wakhe mefika kuwena? Mina ngiyambona mhlawumbe mangithe ake ngidlule kumfowethu uyabona. Uma uyodlula kumfowethu kuyenzeka udlule umfowethu engekho angithi? Hayi kona hayi kanjalo. Kodwa kuyenzeka udlule engekho. Kwake kwenzeka hayi ukuthi kuyenzeka. Kuyenzeka engekho udlule. Yebo noma cha? Kwake kwenzeka. Bafo nayi impendulo yami ngifuna ube la. Kuyenzeka udlule engekho. Yebo noma cha? Ngicabanga ukuthi nami le mpendulo. Uma usucabanga ngenye into phela manje ngithi bafo. Okay lana inkinga la uyabo la ulula kakhulu lo mbuzo. Kuyenzeka yini? Yebo noma cha? La impendulo la ukhetha kuyebo nokucha. Kuyenzeka udlule ubafa engekho? Kahle kahle ufuna ukuthini? Ngiyabuza ngisho ngiyabuza nje kuyenzeka udlule ubafa engekho na? Wasukinga umbuzo olula kangaka. Yebo noma cha? Angithi ngiyasho sikwake kwenzeka kanye. Oh kuyenzeka. Kahle kahle wena senzile ima wena. Kanjani? Mangekho wena udupazi wami. Hawu kanye. Khona lokho kanye. Hawu. Angishongo ukuthi Wamudla kanye. Angishongo njalo. Uthini uthini ngadlula umfowethu ngithi ngiyombheka akekho. Kanye wadlula kahle singwebo wadlula kanye. Wasulwa manje ngoba phela uyaphendula umbuzo ekubuzini. Uthi wakwadlula kanye ungekho. Hayi ngithi wayobheka wena uyasho nje awuchaze futhi wakwendla odlula kwenzakala ngangithi ngiyobheka wena noma ngithi ngiyafika hayi awukho wena kangaki kanye kwayikanye oh kanye kwase kwamitha umuntu udlule kanye uyabona angaze ngiyibale le cha phela mina ngiyabuza umuntu wena udlule kanye kwamitha umuntu kanti umuntu uyamitha ngokudlula komuntu kanti manje wena ahla senzile yimi umuntu wami bengevele esweta amangethi wena umithisile wena lokho wena uyakwazi bafu wena uthe mawutsho umthemba kangakanani umuntu wakho methi mekutshela angeke ungamthembi umuntu ohlala naye endlini wena umthemba ngoba naku la endlini ngehlezi nginaye noma kanjani ngeke ngamthembi umithe kanjani bafuma uthi la endlini hlezi unayo kodwa uthi umithiso yenye indoda uyazithi uthini ngihlala naye endlini hayi ukuthi ngihlezi nginaye ngiyahamba kusho wena manje mfowethu emsebenzi bafu uyasebenza yebo no usushilo uthi uyasebenza ungena kanjani bafu matoho shift kesiningi nokuba isebusuku wena bafu awakha ngena kanjani lo msebenzi awunawo like ishift uthi ngene emini noma ebusuku yini yabo kuyashintshana kuyenzeka uma kuyenzeka umbone ngalesikhathi ubabe ngenile njengoba usho ukuthi wakwadlule ngisho wayengenile uma ubaba wena ungangenanga wasuyo uyongena hayi ngeke lento engathi uyibeka ngesinxele cha ngiyabuza mina la mfowethu ungizwe kahle la ngichazile le ndaba ukuthi ngake ngadlula engekho umfowethu hayi ukuthi wayengekho kwathi uyephi mawufika angathi ngiyafika wathi wayo emsebenzini wena ungayanga ya kona ungayibeka kanjani kwase kumitha umuntu ihla iseyingenaphi manje cha phela bafu kuthi umitha umuntu kanti wakwadlula lapho ubafe ngekho angithi uyashena ukuthi uthi umfazi wakho umso wena wayekholwa ukuthi ngempela umithiswe yimini umfazi wakhe umuntu wami bengevele siwetama kahle kahle wena isilimo ngenza sona kanjani manje ihliziyo phela ndoda ima yabona umuntu enginothisayo lo muntu akamthembi ngosikazi wakhe unayo intombi bafu yebo nginayo intombi uyayithemba intombi yakho angimthembi umuntu wesifazane vele uzithemba wena mina ngizithembayo yini edala ukuthi umuntu wesifazane ungamthembi mfowethu awukungithi nje qabu ayi ngeke ngikwazi ukuthi manje lokho ngikusho kuzobe ngazathi
khona ucophe engilifakayo kumfowethu kodwa izizathu zami ezenza ukuthi ngingamthembi umuntu wesifazane. Isiphi leso sizathu bafisa ukuthi ungamthembi umuntu wesifazane? Isona lesi engifuna ukusazi ingakho ngibuza. Izona lezi engingikwazi nami ukuzidalula. Lilezo zenze ngala ka next door. Hayi madoda. Yayibona le ndaba uthi ikhuliswa ubani? Uwena lo ikhulisayo le ndaba. Bafu umama usezozala ngithi. Ya impela sezozala. Manje bafo okay ngiyezwa ukuthi ngibhalela ukuthi kuthiwa ngikhulelisile umuntu angikwazi lokho okay. Yeah. Ngenze from now on ke kwenzakalani? Yini Bafo, emele yenze? awumazi. Angimazi. Awukazi umthinte nje enhlomhlobo. Angimazi ebusuku ngimazi mina. Umazi Ha, uthini? Uthini? imani phela. Wo, imandoda. Hayibo. Le ndoda kanti njani? Hlala phansi, hlisa umoya. Kahle la ngizeleni lana ngizela Cha, ukuzoxazulula noma ngizela hlisa umoya phela nawe. Le ndoda angithi Ngithule isathana. kanjani ekutshela ukuthi umazi mina umuntu wami? Umazi kanjani mina? Angithi ngiyasho ukuthi ngiyambona edlula. Hayi lokho okucabangayo. Hayi lokho kokufika ukuthi udluka ngendlini. Hayi ngimazi nje ukumbona. Emini. Wamitha kanjani umazi mina kuphela ukumbona? Hawu. Kanti umuntu akamithi nemini. Imali. Umazi ukumbona. Wena lana ngizeleni lana ngizoshawa la noma ngizo. Phela bafana ukukhuluma iqiniso la bafuyeza. Uyamazi umfazi wale ndoda? Okay bafo ngicela ukubuza uyamazi umfazi wale ndoda? Ngisho ngichazile lokho ukuthi Uyamazi. Nakho ngokumazini kwakho ke bafo umithi ke manje. Uyasho ukuthi umithi ingane yakho. Le ndoda le akuyona eyayingane. Le ndoda ithi manje le ngane mayizalwa njengoba isizozalwa. Ucela uthathe ingane yakho ushiye umkakhe ngoba ingane ngiyakwazi ukuhlala nengane yakho wena la. Ukhulise uzikhulisele ingane ngoba ngeke ayondla ingane enye indoda. Uyayizwa lo. Uzokwazi ukuthi wena mayezala lo makoti la uthatha ingane ibe ngakuwena. Ngake ngalikade yapho sana mina. Ubuza mina phela mlangaza unayo ingane nanto. Hayi, ingane phela ikade uma wayo. Ufuna ukuthi mina kumele ngiyosebenza. Oh uyavuma uthi umisisile. Angikaze ngisho ngithe mningane ikade uma wayo. Phela manje ubaba walo ngayo ulo. Stepfather akayifuni ke ingane. Manje uyihlonisa noma wayo. Phela thatha ngokwakho wena. Awukwazi ukuthi ichwane lisale lodwa. Ufuthi iyapi inkulumo yakho ofisi mayasilungisela. Ima nawe uthini uthi ingane ayifike bese ingane iyahamba izokhula kanjani ingane ngaphandle Cha phela indoda ayifuni lengane emzini. Ngisho police station uyomangala ubaba wengane akwazi ukuthatha ingane. Hayi bayakwazi. Mana webafo. Okay bafo uyavuma ukuthi ingane yakho. Angikaze ngivume ukuthi ingane yami kodwa inkulumo yakho iyapi pho? Inkulumo yami ekuthenini awuna nkinga lokuyondla. Uyondla kanjani ngalo ungayazi? Cha phela ngithi bafo uyabothi manje sebengibhicile vele ngobende. Uyondla kanjani ngalo ungayazi bafo? Ngizothini ngoba uthi umfowethu akayazi. Hayi wena ungondla ijazi. Lana kahle kahle senzani ilimi. Wena uyasho ukuthi ingane awunankinga nayo. Futhi mangabe ukuthi uyayithatha ayize noma wayo. Kahle kahle ufuna ukuthi ube nokwazi. Mina ingane ichwana likwazi ukuhamba lodwa lishiya unini. Wena ufuna umama nengane. Mhlawumbe ungayibeka kanjani? Hayibo. Kodwa ngisho njalo. Ufuna umama nengane wena? Angishongo kodwa uyayibona nawe lo nto. Uthini bafo? Cha bafo. Uzokhatha ubale ngane lena. Phela uyasebenza nje bafo uzofuna uneni. Ingakho ngoba le ndoda ufuna ukuhlala nawe. Ngoba le ndoda ithi ayifuni le ngane egcini. Mshiso ungathanda ingane yakho ikhahlelwe yenye indoda nje. Ngoba phela igazi lakho leliyana. Hayi ngicela ukuthi le nto le yenzeke ngendlela yokuthi nami ngibe neshow ukuthi yami ngempela. Hayi inkinga baba somsiza la uThemba njengoba sifike size la kuwena. Ukuthi angithi ingane wena uyayivuma ingane? Hayi angizange ngisho ukuthi ngiyayivuma. Uyayiphika ingane? Angizange ngiyiphike futhi. Uzobona ngengane. Sobona utsenza kanjani ngoba bafo ungiphendule la. Abafana besebancane banye bethi mabeliqhutshela intombi lethu kuba kuthiwa imithi athi umfana angivuma ngiphiki sobona ngengane. Wena uthini ke kulento engiyibuzayo? Uyavuma? Eyakhe ingane? Kanjani manje ngoba ngiyasho ukuthi angimazi umuntu wesifazane. Uyaphika? Angiphiki futhi. Uzobona ngengane. Kona ungasho kanjalo kodwa shithi uyayazi yona lento yenze ngale ka next door. Kanjani manje na futhi? Uyayazi ilima la. Baba angikwenzi isilimo. Wenza njani kanje manje? Ngithi mina umuntu wakho ngithembe
Ngiyamthemba nakho njengoba ungamthembi owakho wena yamthembe kanjani wakho? Ngingagani wena uganiwe angithi. Sekumele manje amthembeke lo ngoba umkhokhelile. Kodwa wena uthi uzoyondla ingane. Futhi ubeyidlalela nje umuntu wakhe efuna ukumbheka ukuthi umthemba. Ngeke sadlala ngento enje. Mhlawumbe befuna ukubona ukuthi umthemba kangakanani. Ngeke asasuke nje azikama ezikhombe wena futhi ethi wena. Uthini mengasathi bedlala? Hayibo ungadlala kanjani ngokumithi uyasho lo muntu uthi uyazala next month Phela labantu bayajola bayathandana. Abantu abathandana badlalisana. Abajoli laba labantu lokonthi ithandana. Bazoshada ngekudala. Makuwukuthi bemdlalisa. Ngeke adlale ukuthi ingane akusiyona yami ekubeni ukuthi yena umthemba kangakanani. Hey, ngizofunda kanjani umqondo womuntu ukuthi uzama ukwenzani? Yila ngisho i-pregnant test ngile sa-check ukuthi ingane akusiyona yami eyakho. Hayi ngeke hayi enjani leyo evezana ukuthi ingane yabo seyikhona njalo. Hayi phela iveza inyanga nayo amasonto leya manje. Shuthi nje bakuthiwa ingane iyazalwa ngenyanga ezayo wena into efanga busenzela yona ukuthi usitshele ukuthi ingane eyakho noma kuyona eyakho ngoba siyinune engafi. Sizokwenza kanje uma izalo lengane nenyanga ezayo. Uzosifonela uThemba. Siye esibhedlela senze i-DNA test sithathe izinto zakho sithathe ezemntwana. Uma kutholakala ukuthi umntwana wakho usuyajeza ke phela bafoma sokufaka amaphoyisa. Ima ngiboshelwana futhi manje uphika ingane phela. Angikuba uthi uyayiphika. Uthini kanti wena manje? Ngithe mina ngivumi. Uchaza uthini motha uvuma? Ngithe angiphiki futhi. Uchaza uthini motha uvuma uphiki? Angithi uyabona ke. Uzobona ngengane. Awuna khona futhi awuyazazi. Hayi ngicabanga ukuthi ukubona ngayo ingane mhlawumbe wona okungcono. Bafuthini wena? Lona nalo ngane leyo mangabe izalo njengoba mina sitshela ukuthi akusiye yami. Akayithathe iyohlala nawe. Angisayidingi mina. Angidingi futhi nje. Awudedele bafaka phumula. Mama sekwenzeka. Uthi into isizaliwe. Ufuna ize kuwe nje. Imali bafa ngicela ukubuza mina. Imali lana bowuzele ini lana ukuzothola iqiniso. Iqiniso impela thatha ingane yakho ibe nawe. Iqiniso mina angifuna ngasiye. Awumeke bafa iqiniso iliphi iqiniso bafa uze neqiniso sizwe. Hayi angizange ngisho ngizana neqiniso bengibuza ukuthi ubhaleleni. Bafo uthe wena ufuna iqiniso. Woza neqiniso ke bafo. Ngifuna ngimile into engizele lana iqiniso. Ingane yakho noma kuyona yakho bafo. Iqiniso angiyazi lengane. Awuyazi. Uyayiphika lengane. Angizange ngisho ngiyayiphika. Hayi phela bafo mawuthi awuyazi into usuyiphika. Phela umuntu mengazi akazi. Umuntu ophika umuntu owaziyo. Bafo manje njoba lengane izozalwa le ndoda ithi ayifuna egcikeni layo. Ungajabula le ndoda ngoba phela le ndoda ihlukumeze lengane lapha ungajabula igazi lakho ulibone nje. Unazi ingane konje? Anginayo ingane. Ufuna ukondle yodwa. Le enye ufuna ukuyondla. Njoba uyiphikisa sesiswini nje isizozalwa sekusele inyanga eyodwa ukuthi ibe khona. Uthi ayenze njani mayizalo ngoba le ndoda ithi ayifuni wena uhambile emzini yabantu olana nomfazi womuntu. Wamitha. Wenzela ufefe nalapho le ndoda ayisho ukuthi lengane ayikhishwe noma ayilindi ikinye izala mathi bayibulala manje ingane. Bongajabula wena uzosizela umfazi wale ndoda athula izale lengane le. Uthi ungatshelwa ngithona usibongazi usumithi njobe seyozala nje. Asike sithi ke bafo manje la uyathula lo mfazi akasho la kule ndoda ukuthi ingane yakho. Uyamfihlela. Uyakhuyazala ingane uyayondla wazi ukuthi eyakhe. Ayondla ingane. Ikhulu ingane. Ayihlali ke phansi indaba isala sabamazolo. Akuhlebele ingane ngoba uzofanele uwazile ukuthi ingane. Mase yathola lokuthi ingane yakuyona yakhe. Usuyazi ukuthi eyakhe ingane. Ayifaka inhlamvu. Ku right. Ubondla leyo uyondlela. Hayi. Ku right yini? Ukona kuphi? Hayi ngoba vele kahle nawe ungiqinela ogodweni. Angiqinela ogodweni lapho ngikubonisa into eright la. Kulungile. Ngibuza ukuthi mina mfowethu makuthiwa ke yenzakala kuwena lento yenzeka kule ndoda. Wena ungenze njani? Hayi ngeke phela ukwazi ukungifaka lapho ngoba manje angikho lapho. Ngiyangithi ngenza umzekelo. Mangathiwa wena sike sithathe wena sikufake ezicasulweni zale ndoda ke. Le ndoda ilale nomkakho. Umkakho umithi ke manje umithi ingane yale ndoda uzokwenza njani? Aw, umhlaba wanuka manje. Hayi. Angisazi ukuthi kahle kumele ngenze njani lana. Khuluma iqiniso nje kade ushile eqaleni. Bowusaza kahle nje mfowethu kanti yini amanga emadodeni. Khuluma iqiniso nje undlale le ndoda ifuna iqiniso mhlawumbe izokuhlisa nomoya.
Yazi ukuthi ngicabanga ukuthi lana kwenzakaleni. Yeah. Ngicabanga ukuthi sibone ngengane. Hawu. Uyayiphika le ngane? Angiyiphiki. Uthini? Kodwa sizobona ngayo. Masubone ngayo mase kuvela ukuthi eyakho. Yenze njani le ndoda? Phela kukakaveli manje. Cha ngithi mina mase kuvela. Yenze njani le ndoda? Yabona izakhela izizwe uzova. Mana kahle wena indawo ufuna ukuphika ingane yakho. Ube wazi ukuthi usekwe yakho njengamanje ngoba nakusekutsheleni. Uneshow engakanani nje? Ushiyela ngithi umuntu wami ukuthi ingane yakho. Hey madoda. Yazi le yalo eyamuntu wakho. Ngiyakuchazela ngithi angithena ungitshelile. Phela ukutshelile impela ngiyakuvuma lokho. Kodwa awunaso isiqiniseko sokuthi lokho akusho kuyiqiniso. Kuyiqiniso. Wena ngithi uneqiniseko kangakanani ukuthi lokho kuyiqiniso lokho? Wena nesiqiniseko 100% sure ngiyazi ngiyazi enqambela amanga. Wena nesiqiniseko esingakanani ukuthi lo ayikho lento ayishoyo? Wena ke manje. Nginesiqiniseko sokuthi akanaso isiqiniseko. Ngithi wena nesiqiniseko esingakanani ukuthi akanayo lokhuzana. Angishongo ukuthi lokho akushoyo akukho noma. Kodwa iqiniso wena uyalazi. Ngithe mina akanaso. Angithi wena iqiniso uyalazi kodwa. Iqiniso mina neqiniso ngihlangana naphi? Cha wena uyalazi iqiniso ngithi. Ukuthi ingane yakho lokufihla njengamanje. Ngithe mina kubonwe ngengane. Kanjani manje? Ngisho njalo mina sami sisombululo ngathi mina kubonwe ngengane. Kanjani? Mana kahle kahle wena makuthi akubonwe ngengane futhi wala awukazi umthinta umfazi wale ndoda. Angikaze ngimthini. Hayi waqala wayicabanga manje lempendulo waphathwa amalimi. Angizange ngiyicabanga. Wenze njani futhi? Bengisho nje ukuthi angikazi. Kodwa bafungimile la iqiniso uyalaza ngithi. Tshela le ndoda iqiniso. Buka la angeke ethi akubonwe ngengane engakazi amthinte. Usho kanjani zakubona ngengane ngempela ingazi umthinto ngoba phela makuthiwa kubona ngengane umuntu osuke Yewe kahle wenzani? Imano hlisa umoya. Kahle lana ngizoshawa la. Cha le na uyini manje usuyilwela ngoba phela manje siyaxoxela iqiniso kathi afuna uvume inkinga yakho. Kahle into ozoyenza la uzongishaya kahle. Hlisa umoya hey. Bongasho nganje ukuthi nakho lokho uzokwenza ngoba wena ufuna ukuvume njengamanje. Ungishaya uma ufuna ungishaya. Ndoda khuluma iqiniso nawe angithi uma uthi uzobona ngengane usuke uthintile lapha. Ubona kanjani ngengane ungazange wenze lutho? Uqale wathini wena uthe ingane awuyazi umazi ngokumbona. Shuthi bowubona ngale ndlela. Ngishilo uthi ngiyamazi ngokumbona. Usuzobona ngengane. Ngimazi ebusuku ngimaze mina. Nawu kaphi. Hayi woza ndoda ozohlala phansi. Angithi ngiyachaza manje. Umazi mina. Umazi uyamazi ngokumbona. Ngimazi ngokumbona. Emini. Uzobona ngengane. Umazi ngokumbona emini uzobona ngengane. Ufunani kumina? Iqiniso lela kade uthi wena ufuna iqiniso itshela iqiniso lento. Ngikhulume kangaka. Ayikho nje into oyizwayo kumina. Iqiniso. Iqiniso ngiyalikhipha nje ukuthi angazi. Yini ongazi? Hayi uqala umpikwa. Angazi lutho ukuthi uthe wena uzobona ngengane ubona kanjani ngengane uthe wena umazi ngokumbona emini uzobona ngengane. Yabona into oyishilo zonke zithi ingane uyayazi. Lo muntu kumthinta kodwa uyayiphika. Ngithi ngiyazi angaze ngimthinte ngimhlonipha kabi umfazi womuntu. Hayi khona ukusho kanjani ukuthi uyobona ngengane akazi umthinte? Angithi manje wena uthi kumina. Fanele ukwenzini ungaphiki. Hlala phansi uma nqala hlisa umoya. Ake sike sibambe la. Ayike babukeli ke nizweleke indoda ewuphilana isivele yayivumela kuyikona ukuthi vele icala liwumphiko abakwethu. Ithi indoda imazi ngokumbona emini izobona ngengane. Ayi inule engafike lena abakwethu ke igama nguluno Petpel usuka phansi ehadinga amachisigodi ngokuhlala emlazi ka lili ntombazane le abathi umjida kodwa uyicherry umafunga sekamano baba. Correct moja asikubambe ngohlelo lulandelayo. Wendoda umaze mina ngokumbona. Ayi lamadoda la. Kona ngoba phela ke icala umphikwa icala likaze livune. Empilweni kwesinye isikhathi kumele ngisho usukhonjwe ngesibhamu. Into mothi awuyazi uthi awuyazi. Kona yebo kona kwenzeka kodwa bengeve phela ngingavele nje ngivele ngivume kanjalo ngoba vele icala liyaphika. Icala likaze livune.